Hi guys. But y'all, hi y'all. Hi guys, welcome to the Sunday. Yo, I don't know whether I'm going the wrong camera. Ilinangu. Oh, Jesus. Yes, follow Purple guys. Purple DB. Purple DB. I think better. I don't know, but then I'm going to validate it. Yeah, wash your foot. Yeah. Right, guys. Mina ngiyaphila. I'm not get right. Phela nje ukuthi ngiyakhalela into emnandi kanjani and isebusuku manje. Angina plan. And guys, mina ngiyivila. If ufuna ukubona umuntu oyivila, buka mina. Ngivila guys, ngivila ba yonke into. Ngivela lapha ngisho ke garage manje. And buy something. Oh, amasokisi ayanuka. Kibo. I guess you can do better, girl. Kishab, I feel like I've been busy. I could listen to why. Hey. Couldn't miss another day, baby. Really? Guys. I did a video, okay, so please make sure with niyo nango niyo like, because ngidlamlawa ngibhengela nina untando abangifisa ukudansa nawe before ngigoduki koleka mfethu nomi untando ukubo guys mangase ngithole number yakho ungafana nokuthi ngibini lo are you tired? I'm so tired guys. Ngikhathele. I feel like impilo yami ibusy. Like ngibusy guys. Ngibusy ngisithola isikhathi sokubreathe. Uhlala ke eDurban. Ngihlala ngowase love. Untando kubo guys. Untando kubo uLulu naye ukubo. So yeah, kuzamele siyothola and siyayideserve. If full body massage chomi. You ayikho nje. Ukhathale. Oh guys, why ngicibezela? But yeah, I'm tired. Muhle, thank you. Sawubona kube ngikuthanda. Mazulu. Hi Lulu, hi. Hey guys. Ngitshela ukuthi why inkinga nangu. Happy voice. Iyona lena. What do you mean now? How was your day? My day was Hey. Bawusuku nje olingatheni guys, ngikhathele ndenza kanjani nibe nifunde niphazamiseke esikoleni. Bro, I feel like ukudansa ube ufunda has to be iyona nto enzima engisengayenza ever in my life.
I feel like ukufunda now requires time, energy, yabo, and then ukudansa nayo requires cards, energy, nan. So, but ngoNkulunkulu mfethu wenza okwenzakalayo, yazimisela, uyaphusha dog, uyaphusha, but nje akukho like angihlele ngizwa abantu bethi ayi mina nje ngiyasebenza ngiyafunda. Guys, that thing is so hard. Ngingengazi ngabo, but nje dog kunzima, and worst part mawenza i-cause enzima. So fanele post yokudansela umshini ngise wanna join the team. Bro, if you join the team shithi nasiyahamba, honestly, because nathi kuze singene sangena ngoba laba bemdansela basebeyeka sebe DJ manje. So wasodinga ama-dancers ama-rock nakhona basebephusha yangazi for how many years, 10 or how many, I don't know. So yeah, kuba sekuyithina manje nathi ukuze kungene abanye kuyomela ukuthi iphume thina, yabo. Dance for me, loads of love, ngikhathele kabi. Afuna umdanso ahambe uyobheka on my account, azobona ama-video, isitwaxa sama-video, khethele yakho, wonke ibhenga ongayicabanga uzoyivica. Angazonzakalani la kodwa nginwaye kakhulu guys, mina installation iyanginyanyisa because iyancinza come to Fryhead. Ba ngizobenza nje Fryhead, uyatshola yini noba ngijola noba iphuma nini ngoma ethi Pukupuku, iphuma ngolwesithathu lo esikuwo. Love message mangaka kodwa anisasho bese niza sports. Love singazi ngithandana, love you too Portia, Malolo boy, bese dansela khona. Hello mama, hello Muhlezo, thank you so much. Lulu ngibuya ukuyobuka ivideo ngichaza ma, thank you. Sithola kuphi mama? Nga-installa enangu ngikephi lapha kuwe street lapha, I mean what ba-installa nango 100 rand and then 120 if wenza ama-edges. That's so cheap. Hello, the face is giving. I want to do a video with you one day. Actually, I'm going to video now. I'm going to do a video now. Don't hesitate. Thank you. Hold up, I love you like I love you. Oh, guys, I think. Yeah. Ekuseni ngicela ukugcwala ngochaka. Aba mina washinge nginayo ke. Barawo, dawala bathi. Baba. Bayakubaxa shema muhle. Thank you. Lesikhathi inifike eqaba. Anganothi ke brabo. But guys, I really do not know. Uhlala phi Lulu? Is there a slap? Do you go to Mangosuthu? I think I saw you. I'm going to clean my toilet. Guys, ngeke. Ngistolana sinamona. Yeah, baba lento le. Wena phuma pho uqhamuza ucule ingoma zepolitiki nje.
Yeah. Guys, ngabe ngimxoxela istory manje ke. Nginazo indaba. Adlala nginazo but anginazo za TikTok. Yebo. 11 ngamashuru lutho. Umuntu sizwama ngihlabela amashu. Have umuhle, thank you. Apha nami ngilihalele kanje ikhekhe labantu. Doggy, oh love ngeke guys, izini. Hlaleres. Yapeta. Manje ngihalele ikhekhe la rooms. Oh, yangavuma nje lento. Ngumtholo. Hayi. La abona ukuthini ngomunye umntwana. Ama yazangiqeda ke. Lapho ngilive uzoshoda ishoyo wena. Yazangiqeda. Mhlambe kodwa bayabona bo2 yazi. Guys, aningithengile ikhekhe. Urumza unekhekhe lenango le-birthday efrijini. Manje mina ngilihalela. Awu ngithengithi mangivula ifriji hawu. Lapha la chocolate guys, awemanga ngithanda ikhekhe la chocolate. Kodwa ke manje una malini dlala guys. Lo 150 something la khekhe dayise spa. Ngizalihalela kanje. Into mungenayo yeba insobanjwa. Ngizobanjwa. Guys, ikhekhe ngizobanjwa. Uzongibamba nje uzoza qhamuka ngisalisika mase ngithini. Ngingathini nje ngempela sengibamba. Angeke ke. Boze ngicabanga. Mbabazi ucabanga ngezaphi ucabanga ngayo? Into angizwa ngalingi. So. Ngalichaza njalo ngeke. Akazi nje. Lutho ngizojwayela. Ayikazi nje. Yebo. Sabathe siyabekezela unyuka kakhulu. Cela ukukuthengela mina. Sengizokumaketha noma. Yewena. Likho nje serious. Yangimaketha. So yeah guys, nithini ngitshontshe ikhekhe la rooms. Ngicela ngighost. Kodwa naye akaboni ukuthi ikhekhe lakhe ngilihalela. Guys, mina mase kuthiwa ngilithengile ikhekhe bengizosika mina ngisikela wonke umuntu. Yabona nje kube ngisekhaya ngakade ngidlile ikhekhe kube la sekhaya manje ke. mina ngisho kube sendlini yami. Abusikile? Ngabonaka. Bethi ngconto ngeke bethi usike bekhona bethi ngconto uwedwa yaboshe. Yazi manje ishebo zolomzansi njani? Ngiyode bese ngixoxa kanje. Sasibheka. Uzabe la sikhona. Usuke. Hawe ma. Ukharo usuphakiwe? Love. Ngicela chomi nginakethi ngikwazi ucela ngiyanqena phana. Nje ikhekhe shuthi nesinko sakhe ngasilu. Lutho hayi kunjalo. Uzothatha 14 12. Guys, ngiserious njalo. Mina ngithanda nje noma iliphi ikhekhe. Yabo lela alithengile ilele engilithandayo. Hey, abakhalela ikhekhe wemama.
mina ngine drink shuthi noma ngithi mina cela ngizathi mina cela ungiphi ikhekhe ngizokuphi drink mfethu 50-50 kodwa uzongigabha umtolo mfethu mtolo wonke pho ngifuna umcela phambi kwenu mina ibona ibuke ngigabha sabona wedala sabona nje bulo njani ngine drink kodwa uplan lo ngithi mina mfethu yazini ngine drink mina mfethu wena ngaza nekheke sidle sehlisi kaze ngizothi ngempela hey mbali uthando aba kanjani yaphila kanjani ka Yadla guys angiphili mfethu ngihayile ikhekhe la room za ngingasaba umcela ngijwayelanga guys ukucela excuse me yasho lo ngam so can wait to see you kamashe princess magoka wemana nami sengijahile umhla 29 why what ngizoyenza lo Sunday sengikhathele kanje lapho kade ngifuna ni sound yokudansa sisonke awu sound mayifuna vele ungahlanga nje naye Emtolo Elaki cake Elaki cake Let's say Oh You show me Don't give Yes wa Don't give Yaza guys uyangiziba cabanga ngizotshontsha ke mina Yangiziba yini Ngit how She's an angel. Hey cha manje akasabuzi nayo ukuthi uyalifuna hawu cha you love uthini uthi akangizwa mama uthi angizwa mama guys uyangizwa indaba uzwe yonke into masingangizwa phathi yekhekhe so yabona ke ngiphinde ya 50 abasivalelani lelo window yasenya yashiselwa nami miyeke vele lizofakela iflu wayengefune ngiyithanda iflu yekhekhe ngiyayithanda nje guys lungile ngiyithengele lami ibe happy kodwa yini ngithengele lami ikhekhe guys it's fine vele uma wathi njengabo ezidla njengabodla emzini yabantu Athuma ngabodla emzini yabantu vele nje wathi njengabo icela into zabantu manje ngizwele it's fine yozwancishana yaboshe guys it's fine uthini uyawadayisa lo ama-tickets yes akhona guys 150 khona inamba nje engiyisebenzisayo vele for ama-frontal so ngitexta kuyona and then wase siyakhuluma yeah ngitexta kuyona guys bese siyakhuluma ke but ama-tickets ngiwalanda ngolwesithathu so bonke abafunayo ama-tickets bazothola ngolwesithathu ebazothola from lwesine lwesihlanu yeah lwesine lwesihlanu kuyale zokusubathola ama-tickets ngoba mina ngizowalanda ngolwesithathu ngithanda mpela thank you
and akudliwe emzini. Angidliwe emzini yabantu guys, akudliwe nje. Uma wangifundisa ukuthi ungabodla emzini yabantu. So it's fun. And futhi ikhekhe liyagulisa. Liyagulisa nje ikhekhe lenza ukuthi ube linoshukela omningi. Linoshukela omningi ikhekhe guys. Lenza nje ukuthi ube ne-flu, khona usho ukuthi ube ne-flu, uba nenyongo, yabo nje. So mina ngithanda ikhekhe. Ngithanda ikhekhe vethu. Ngiyathanda. Ngikhalele. Kunywe baby. Manje udla semzini yabantu. But mina ngithi yabo ngoba ngizovuka mabo mase ngilele. Ngizofika ngilale yazo. Mase ngiyavuka ngiyochama ngo-12 noma ngo-1. Abo ngo-1 ngiyazi bazobe sebelele rooms. Bazobe sebelele mase ngivula ifridge. Ngivula ifridge ngisikhekhe. Yabo mfethu umuntu ontshwe ikhekhe usiya ngale usiya kancane kungabonakala ukuthi yabo khona umuntu ofika 6 usiya kancane amaceleni kancane. Abese ngiyalidla. Makuthi uyaqhamuka lapho ngizosho ukuthi indoda mina ngisinga sleepwalk. Makuthi akangibambi ngithatha ngibuyisele efridgeini ngibuye ngizolala. Ekuseni makuthi konke ayisolayo ngizosho ukuthi angazi lutho mina nje futhi angilithandi ikhekhe ngizophika ngithi nje angazi lutho. Mina nje futhi ngine-flu ngizomtshela ukuthi nginomkhuhlane ngiyagula benge ngizintshitsha ikhekhe. But ngiyasho ukuthi uma ngihlala eMlazi kaYuno ngihlala eMlazi. Ngihlala eMlazi nagazi ngihlala eNanda. I'm from Inanda. Hi Luthando, it's Akona. Hi Akona. Ngihlala eNanda mina guys kaNango kaWololo. Yeah. Hayi ndikamasho. Khona umunye othi mina ngihlala eNango. Ayibo ubani manje lona ngavela ngafika ngicela ukuba inhliziyo yashaya amawolo hayi wena mrep. Maye eNanda yes. Wasenanda mina guys ukuthi nje phela ngiyintombazane right but ngasenanda I am a living proof yokuthi ngiproof nje yokuthi akhona amantombazane khona into right eNanda. Khona ingane right eNanda. Ubona ngami welulu ucela angifundise ukudansa ungadinwa bokushibe kakhulu. Ora ngizofundisa. I love your personality. Thank you. We ngeke ndohlala eNanda. Ngosenanda. Ngosenanda. Ngiyangitshela nje ukuthi ngiyiproof yokuthi bakhona abantu aba right eNanda. Ufuna abantu aba right eNanda uzobona mina. Yeah. Ngiyithanda futhi. Thank you. Yeah, economics right. Exactly. Economics right. Mina ngiyafisa nje guys ukuthi ngiphumelele. Fuma sengiphumelele ngibatshela abantu ukuthi ngiwasenanda. Ngeke nje izinqabanga ngithi ngiwaseLalusha. Ngiwasenanda. Funda nomunye odlala eNanda osakhula amotivate ukuthi hayibo. Sakhula. Yini mfethu? Ngiserious like I motivate. Bula nomfumli osakhula abona ukuthi nje mfethu kuyenzeka. Yabo kuyenzeka because I feel like eNanda mfethu ukhulela elokushini like lapha mfethu elokushini ya influence yakalula. Yabo influence yakalula mfethu ngezinto ebhedayo yabo and if mhlawumbe leyo ndawo yenzi kuthiwa hayi uyayitshela wara yabo nje mfethu bakuhle kuthi uyayitshela zenza ngcono so futhi athi ungamitha thiweni yabo. So uphi untando lolu ukubo maye kuphi neNanda kaWololo area 1 kwase area 1 and guys nobe ngafunda uthando high school primary yami base ngafunda intshisekelo high school yami high school yami ngafunda intshisekelo indisadansa ukudansa ngiqale khona nje ngisasenanda and bekudanswa guys eNanda fuqomanga bekudanswa I mean I believe ukuthi eNanda likhona talent
because I've seen like abantu abaraphayo, abantswempu, amaqasi rapper, nabanye abarapha nge-English, abadansayo, aba-actayo nje. And abantswempu nabaculayo, abantswempu ngibafisela nabo ukuthi ngaze bangathola connection baphumelele yabo. But nje abanye uthi baba nalo talent then bese bedlala ama-drugs ke base kuphela ngabo. Hayi ukuthi kuphele ngabo but nje lapha emangweni. Thini inkinga kwaba yini pho? Kwaba yini ngani? What do you mean? This dance more. Alright. Uyabalalela Beyonce. I do. Guys, there's omunye umuntu akusoqanga ukuthi uthola umbuzo hlapho kanje. Just because guys ngiyadansa doesn't mean ukuthi ngilalela igqomu. And ukuqala ngisumdanso wegqomu kuphela. Ngiyawudansa yonke imidanso edanswayo. Ukhona ukuthi phela enithandayo nina abanye na kakhulu TikTok le igqomu. But ngisho ngangithatha ungise eGoli yongihlanganisa nalaba abashaya ipiano uzofika ngidansa ipiano. Ngumdansi nje. 2 ingoma engilalela mina bese ngilalela ama Love James akudala Celine Dion Puff Johnson oba ngiyalalela igqomu nalo ngiyalalela but ngineyinsuku zalo. uMaskandi nawo khona enguthandayo. Ngilalela Billie Eilish, ngilalela Summer Walker, ngilalela Jenny Ek, ngilalela guys Jacquees, ngilalela R&B, ngilalela Beyonce. Ngasho nje ukuthi ayikho bethi genre ngathi ngiyilalela. Dependa kwi-mood yami. Futhi ke mina ke I'm a very big fan of Summer Walker no bani. So aliphela usuku ngidlala ingoma kanjalo yabo. Ingoma lezi rights nama girls. Hayi uthi manje senongishaya igqomu ngiphefumula igqomu. Ngilala ngegqomu wangegqomu. Guys no. But lona phela ngiyalalela. Yabo. Are you making calls? No, I bet ngithi install ama calls masulala melu waluke. Kona yeah. Move ekseni waqaqa spray yakama. Who is your favorite artist to be hip hop? Yo, nice to see. Usho eyagiphi eyalimes azinomsho eyagiphi. I used to be a big fan of Honest to See, guys. Ingoma zakhe zonke ngiwazi ama lyrics. Yabo nje yo I was a big fan. Namanje say fan but phela akusafani manje guys angisayibuki. Yabo isakhula vele phela ngisasekhaya sihlala ekhaya kakhulu ngihlezi ngibuka iTV. So ingoma eningi ngangizazi from ubuka iTV. Manje ngisayibuka iTV. Ngibukela ifoni yami yabo. So kuba nzima ukuthi wazi ukuthi yena iphi ingoma entsha ephumile yabo. Guys, what have me grow my followers. Guys, ngathi sengisuthi. Which one do you use for your curls? Yo angifunda ukuqoma manga ngispraya amanzi. Ngispraya amanzi ngikama phela. Akukho nje okunye mhlawumbe ngathi ngikusebenzisa abenimanga. La ese ngithi lethu uSimamani. No guys, uSimamani ufika manje. Honestly. Angisho ukuthi I'm not a fan but uSimamani ufika manje. Mina ngazi izinja like abantu sengisho ukuthi abantu akade bafika. I really love the life you're living. Guys, as in good night ini. Sengivele nje nga out emudini yokuthi ikhekhe angilitholanga. But nami ngizohamba ngiyethengela ami guys. Drake or Kendrick? You Drake guys. Both. But Drake. But ngibalela labo about two. But Drake bethi ngalezi ngoma zakhe lezi eqinisile ezishiqiniso.
Kodwa nawuqeda nokuchaja futhi charger ndoda ngino 12%. Right nje kade futhi ubili right. So guys, bye. But ikhekhe ngizolitshontsha. Ngifuna nje mama. Ngikhiphela nje ngizotshintsha la. Konke le nango.